Ngiyangifaka. Skora! Uma leskora. Manje isabi ikona. Ngiyaphila ngisakwazi. Ayingikhona bese wena nje ngasakwazi. Uqhubeki. Sishayela inkantini. Irazo, Shakespeare. Tebuhlungu. Umsophe nje bafu. Hayi bafa. Hayi umsophe na rest nje ikhathi like liphumule bafa. Siyaphetha. Chubo mpeko nendawana qale leqelazi. Abafithi lana ke sibuyile with another stream siviphela nje emgaqweni. Actually lana mesiyoshela and bafithi angazi noma kuhambe kahle noma kuhambe kabi. So bafithi iba tap in ubuke. Yo. Hayi ndoda. Ewangiphandwe futhi. Wangiphandwe. Ngikhipha Shepstein bafo singafika ekseni. Sure. Ekseni. Hey. Bafike bekuthakathe. Hey bafo. Hey. Bekuthaka. Le approach awufunela bamze. Yo, ball back. Oh, the approach of 6. How happens? Hello there. Ay, mamina. Manje isabi ikona. Podcast isikoro ku Friday. Hayi ngeke. Awuvumi live. Awungeke mina ngeke ngimele bafo ngeke. Hey, ngeke Hayi ngeke. Ku Friday. Bephuza abantu mina sengiyaboxwa. Awungeke bafo ngeke. Kanjani? Spin kick. Awungeke bafo ngikulunga. Ngikulunga. Hayi bo bafo lo. Bafo balo. Baba siyaphetha ngani yezo. Londo wena. Something upload phela. Say something, face. Say something. Ngiyakubuza impilo kodwa uyaphila. Kade ngagcina it's been a long time ngagcina. Empilweni uright kodwa. Ngiyaphila ngisakwazi. Ayingikhona bese wena nje ngasakwazi. Uqhubeki. Usangani. Bese uqhubeki bese. Telkom imali. Uqhubeki bese. Ngini bafu ubabuhlungu nje. Khona ebuhlungu. Umsophe nje bafu. Hayi bafu. Hayi umsophe na rest nje ikhathi like liphumule bafu. Njalo hayi bo izolo. Ikhathi liphumule bafu. Liyaphumula ikhathi. Siyaliphumuza bafu ikhathi. Asaphuze bafo sishayela. Bo aba Facebook and YouTubers. Sishayela uDrake. Irazo, Shakespeare. Asisho iphothe. Show bafethu ke niyazi ke nani like and subscribe. Yalazo daba.